UKhuzani neGcokama sebencome okwenziwa Abase Nkandla. Ngube ngalele phe ngamukele bukele emakhaya kweSimanzonzo lapho kuthulela khona indawo zaMaskand edlabahlosile nefika ngesikhathi. Mbukele emakhaya ke isikhathi masikanje angudocela indawo zokuthi uKhuzani neGcokama elisha sebevumelane ngento eyodwa bancoma amadoda noma amajongo aseKandla. Amajongo aseKandla akasukile ngempela ngemoto zawo esuka le kwaleseKandla elibangise eThekwini abesehamba ngenyawo ke lapho khona beshiya khona umbhidlango noma eqwashisa ngokuthi kungabulawa phinde ukuhlukumeze izingane nabantu besifazane. Basukile lapha eThekwini baze bazoliphethela lapha endaweni yobumnandi ekwaziwa ukuthi kaMax. Nangempela akafika angenisa ngempela eswekile edlo brandwood bawo nama polo shirt ehamba nangenduku. Abantu abaningi ngempela bayijabulele lesenzo. Lokho kuthithe ngempela inhliziyo zabacula abaningi zingabala khona uKhuzani neGcokama elisha. Abancomile ngempela lesenzo esenzwe lamajongo aseKandla. Mbule emakhaya ke naka ama video azo lezi insizwa ngempela egcwele lapha kwaMax endaweni yomntakabani ekhona lapha eMlazi. Mbule emakhaya ke ake sishaya ihlombe ngempela letenziwa amadoda ukuthi ehambe eqwashise ngento ngempela esidlisile noma esiukhondolo olubi la eSouth Africa ukuthi amadoda ehlumeza izingane nabantu besifazane. Mbule emakhaya ke kweSimanzonzo ake hlangane futhi ngokuzayo. Till next time. Siyabonga. Show his Asenka. Zini baswenkile amajongo awamahle awuyebi yababa umandudu uhlathi ufani lakhe inkosi uNdaba ezithi inkosi yakwaMpumuza ikhona uMpilo uNhlaka uMthobisi uThusi uLungelo uNcino uVusi uZulu uMJ uJobe ubonga indima uMahlobo sibonelo Khumalo umsizi uLume Maloya uLeja usizwe Mahaye umsebenzi uZanombatha uDunge inkosi yabathengisi beimoto uMem Khonto noSibiva yizo ke iswenkile lezi ngo brand